Sanibonani. Hayi namhlanje izambulo zingamaKristu bafowethu ngizongixolela. Ngikhathaza amaKristu namhlanje. Angithi nginginike igama elisha. Ngathi ngukhathaza abaholi, ngukhathaza abafundisi. Hayi kuloko izambulo zehla ngamaKristu. Ngivule uJohn 5 iverse 41. Lalela ukuthi uYeshua uthini kumaKristu. Ngithe zehla ngamaKristu izambulo namhlanje. Lalela ukuthini kumaKristu. 41. Mina angamukeli udumo kubantu. Lo Jesu enimdumisayo, enimkhonzayo, niyamuza uthini? Akusho mina naye indoda enomlomo obovu. Kepha ngiyanazi nina ukuthi aninalo uthando likaNkulunkulu phakathi kwenu. Ngize egameni likaBaba. Bismillah. Yezwa? Bismillah. Egameni lika Allah. Uthini? Ngize egameni lika Allah. Aningamukeli. Uma kuza omunye ngelakhe igama niyamamukela yena. Mina ngize egameni likabani lika Allah likamdali aningamukeli. Kodwa uma kuza omunye egameni lakhe niyamamukela. Hayi ngathi akusamaKristu wodwa okukhunywa nawo la. Lalela nawe uzozifundela kwezakho. Lalela. 44. Ningakholwa kanjani nina enidumisana nodwa? Niyawuzwa lo mbhalo uthini? Manidumisana nodwa nona amakholwa. Ngishilo ngathi akusamaKristu wodwa, kodwa ngithe isambulo singamaKristu, kodwa akusamaKristu wodwa okukhunywa ngawo la. Ningakholwa kanjani nina enidumisana nodwa? Ningalufuni udumo oluvela kuNkulunkulu yedwa na. Yedwa, bamba lo yedwa, yena yedwa. Anilifuni lolo dumo lolo. Anifuni ukudumisa uNkulunkulu yedwa. Ningacabangi ukuthi ngiyakunimangalela kuBaba. Ukhona onimangalelayo. Niyamuzwa khona umuntu osemhlabeni. Uthi ngicabanga ukuthi nomangelwa yimi. Too late. Ukhona onimangalelayo. Lalelani ukuthi ubani. uMose enithemba kuye. uMose uyanimangalela kumanje ngoba anilaleli lina nibheke mina Yeshua. uMose lo phambili kunami uyanimangalela kumanje. Ngokuba uma benikholwa nguMose beniya kukholwa yimi. Ngokuba yena waloba ngami. Yamuzwa? uMose waloba ngobani? NgoYeshua. Kodwa uma ningakholwa imibhalo yakhe niyakukholwa kanjani ngamazwi ami na? Straightforward message. Yini usayifuna? Laleli ulalelisise. Konakele namhlanje. Angibonge.